yasho bafethu. It's once again bafethu. Siphethe into emnandi, siphethe ushukela etiyeni bafethu. Spicy. Into ezigrand, into ezimnandi. Bafethu angihambi ngiyi-one bafethu. Ngihamba noStikileki, weki bafethu. Ngibona bafethu. Yasho. Ngimstikile awiza ngiphethe nokhalala ngayi. Yasho. Yeah. Yasho. Yasiphethe ujinga lana. Yasho, hayi ngine-stress bafethu, yazi siphethe into ezikhala kahle, ushukela etiyeni bafethu. Bafethu lento lesiyenza kayi-one ngesiyenze kayi-two bafethu. Yazi sibuzani bafethu, sibuza nje ama-question nyana ambalwa bafethu. Want to see bafethu. Yabona manje. Ukuthi on some street quiz bafethu lento le idonsa kanjani bafethu. Nazi bafethu siphethe ubani, siphethe uSticks bafethu. Can check on Facebook bafethu. Abantu mabakufuna bakuthola voucher. Abangithola kuma-Facebook, Instagram, TikTok mfethu. Manje uba Sticks, mfethu. Bangazi ngalolu gama, otherwise sokunye ngizokubona. Anginanto eningi engayikhuluma. Peace. So tell me mongathi uyabatshela abantu bafethu ukuthi manje khambani udume ngani awuthami mina nguStikileki angithola ngidume ngokuthi phela abantu bangazi ngoba ngikhulile ngayiyi angithola hayi nothing more yafele bafethu nanayizwela bafethu uStikileki bafethu lona bafethu uSticks bafethu usafuna ukubona ukuthi bafethu khambani cabanga kanjani inja yami ngiyangithola bafethu we'll never know bafethu bafethu then bafethu izohamba kanje bafethu i-question yethu yokuqala bafethu awuthami you have two options awuthami ngiphethe 600,000 ngiphethe yafemitha ungakhetha yiphi option A option B 600,000 siyabonga bafethu ngiphethe 600,000 yeah we'll never know bafethu. Then we go to the second question bafethu ngithola nginamaqanda ayi6 awuthiyami sure ngifra ayi2 sure yangithola awuthiyami sure phihliza ayi2 awuthiyami ngidla ayi2 awuthiyami sele ngamaqanda ayingani ayi4 sele ngamaqanda ayi4 bafethu isitisi bafethu ashisa so bafethu for the last one bafethu uyangithola cause uyazi ihlezi kumnandi bafethu ngeke ihlale ingabi nzima ngasibona then angazi awuthiyami okay so with the hands awuthiyami out of 10 uzipha ngaki 5 uzipha 5 yeah okay so wena ubathanda kanjani you like them tall you like them short awuthiyami emuna tall short yonke ayifake tall short you like them fucking so mangabiza ucherina no1 uzoshaya into egrand angashaya into egrand ngashaya into egrand nje yawo serious awuthiyami sure futhi lo ngamazi ngoba lo ngathi ngamazi hello enjani nami ngigrand manje bani igama lakho Yonela mina igama lami Lwandile ne ngijabule ukwazi mashaya kuphi ngathi 7 okay mangathola ama number akho why Facebook account okay bye siyabonga bafethu nani nizizwele bafethu nani Yeah. nibonele is with the hands bafethu you'll give the ratings out of 10 bafethu nani nizizwele bafethu uzibuzeni Speaking what you easy yeah